Kuthiwa it's not over until the fat lady sings. It is not over until the fat lady sings. Yabona bafethu, iStellies namhlanje isinikeze ithemba. Yabo, ithemba lona lisekhona. Lisekhona ithemba because uma usubheke ama games, uma usuwabheka ama games eSundowns ezowadlala, yabo, kwi-run abakuyona, kwi-run abakuyona basengawawina lama games, but ke akusiwona ama games alula. Yabo, abajida badlala kahle. Iqiniso nje siyalazi limsulo, badlala kahle, but ke uma usubheke bawudlala le eMhlathuze. Bawudlala eMhlathuze, that is a draw. Ibhaliwe nje le uthi i-draw leya noma bazoshawa. Ayikho i-team eya laphana efike iphumelele. Mase beya le kuPolokwane City. IPolokwane City kayifuni nje neze ukusuka lapha e-Old Peter Mokaba Stadium. Basana iKaizer Chiefs abasazodlala nawo. Ngiyazi iKaizer Chiefs bazovele nje bayoyithathela ama 3 points, but ke iKaizer nayo isazonqaba and futhi iKaizer izonqaba, yabo. Izowina futhi iKaizer.